Yabona njengoba kwanda kangaka inkampani zezokungcwaba kusho ukuthi abantu bayafa ubuthaphuthaphu. Kodwa nendebele okudlala ngazo noma niboneni. Nisancenga umnikazi wedisk ukuba angavali ubusuku bonke nifuna ukuphuza kuze kusoba nivilaphi kwelawini. Nibamithisa nini laba bantu? Niyabona ukuthi ngiyangibukelela kathi ngimithisa uMamzila nje manje. Kophinde kube yimi futhi mase kufanele kumithe umuntu ophinde. Kodwa nithule nithethu. Azi ningangiphushi mina ningibeke ezingeni lapha khona ngithi umfana nomfana akakhombe izingane zakhe eingangesibalo zeingane zaNjabulo kaKhumalo. Ningangise lapho. Ngazi mina ukuthi intombi ma uyilandile ninqamule emasimini nithi nifike la wena usuke sekuyisihlandla sesithathu. Manje ndibala ucwala angisazi mina abantu bazongiphelela kuleli zwe engizobahola uma nenza kanjena nenzani. Nalibanga ngicwala nalibanga ukudlala nje. Ngisho ukuthi izithombe umuntu umkhombe lawini man fast very quick man. Hey damn it man.